Ey'ndabeni ey'ngenayo uKing Bhaka useveze obunye ubufakazi obuthinta uGwajo obuveza ukuthi uGwajo uyivumele yena mathupha ukuthi babedlala isikeshi nenyanga yakwaMhlebe Yalingana. Kule nkulumo la engizoyifaka ngamzakwethu elandelayo kuzwakala uGwajo eyivumela yena ukuthi babedlala isikeshi lapha kwaMhlebe Yalingana nenyanga u2+2. King Bhaka futhi uphinde waveza indaba ephendula inkulumo kaGwajo yokuthi akakaze yena efike emzini kaKing Bhaka. Kule video ngamzakwethu engizoyifaka la uyavela uGwajo esemzini kaKing Bhaka bekhuluma indaba interviewer embuza imibuzo. Ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ngicela uma ukuthi uyafika kuleli khasi ngicela ucofoza subscribe ulike uphinde futhi ucomment lapha comment section. Ngane zakwethu nansi ke la ivideo lapho khona uKing Bhaka eveza khona amaqiniso ngeindaba ezithinta uGwajo ngemuva ukuthi kusuka umsindo ey'nkundleni zokuxhumana la uGwajo ephika elala ngomhlane phansi ethi yena akakaze ekhulume noKing Bhaka. Ngifike ngakho phela mawunayo proof ngila ekhaya ngathi sezulwini la kodwa khona ngihleli noKing Bhaka awu King noGwajo bingelela King noGwajo uzikhondla khondla kunjani kodwa uyaphila King wena nawo noGwajo nguNkuzi Malanga ophatha ikhulumi wena unjani lokho unjani hayi lo uthilele la umtholela ke unoGwajo balekayo owami kunogwaja obhajwa azikhulule wena unoGwajo unjani obalekayo isikhundlile Namhlanje siyasifika eqhathatshala ekhaya sizokuvakashela siyazi ukuthi-ke eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka sikhuluma umuntu othandwa ngabantu futhi wento zenzeka nawo la marekodo wakokotelayo uthi mina angaze mina ngakukhuluma nawe uyakwazi nawe lokho ngomhla ka5 October ifestival iyabuya ne ya in fact nje ibirthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time yabo. King mfethu kumele ngenze sure singiba khona ke December. Hayi wena ngikufaka entweni. King khuleka. Hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no2+2 ngabona ukuthi ayikho lato leya. Wayibona leya ayikho ke. Ayikho into engayiboni mfethu. Bese ngithi nami akumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona lato le. Ngayibona. Yayikhathe yimi lato le. Ngabona ukuthi wena ungqondongqondo. Ewajabula ngathi mina hayi mina senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka. Gwajo no bastard. King uyazi yasebenza ndoda asabuzi. Ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove ngathi angifuni ukukuphazamisa. Phela lantu bethiwa wayihlipiza wena yeyizolimala kakazi ngabatshela abafuthi nginabo bathi uKing uma kwayihlipiza lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela zama ukukhanda. Hayi mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni Gwajo mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu. Inkomo ithengwa ubani inkomo? Hayi no eyakhe kwangeyakhe. Hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela kodwa Gwajo mfethu nawe mfethu no kahle ivele ikho unazo yabo. Uvele unazo kungukuthi ke mina ngangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela. Uyawaza lama content. Hayi mina Gwajo makudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi into ezeminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo. Kodwa mfethu mawuqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiyenze kanjalo King. Hayi no ngajabula. Kufanele nabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale kwaloko ngangizoba nenkinga. Nabo banakho ukungiunderstand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabothi sketch but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo. Ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke uGwajo uthi kade egula. Ngathi
kade kumqemane kenalo. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma nayo ithi ya ngikutshelile kodwa ayikwazi uku-acta liyashandise bethi ngayibamba mina. Ya kuthi vele kahle kahle lento camera wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo. Ya. Akusafani manje useyazama yabo. Wade engekho social media. Yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu. Kuyaphileka nangalawo yabo. Sasesiyenza ke. Sebeqhamuka ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha. Kusomfana omncane lo yana. Phela le mfana ngambamba mina u2+2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena ukhuzana ubaqedile abantu bashaya. Ngiyatshela mina ya ubashaye kakhulu baningi futhi abefika kumina before besho bethi sishawa u2+2 kuukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigqume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani uyabo. Njengosigujana usigujana ubesebhetha because uqedile usigujana ubefika nzobonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Yazi ukuthi njengamanje sokubuhlungu nakithi ke sibukayo ngoba yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule ngiqala mina mayethuma abantu afune ngishiyilephu. Hayibo sekubheda ngempela isimo somnotho. Ijampile mfethu ijampe kakhulu kakhe bonke balele phansi lezi ezinye bokuhambe nazo balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza lapha ya ngangiyenza imali nge-online ngamavidiyo ongiphusha ngawo ngingakhokheli but manje ngigaxele amakhosikazi ahamba u2 kusele yodwa ahamba u2 nemayihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye mayihambe serious ngomoto ayisekho sekusele nje ikhwidi egcekeni yawo kunzima yabo amtshela athi mina ngakubuyisa online ngakuvusa mina cause njengamanje vele into efunekayo funeka itrend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho ngathi inkinga ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ekuphusha umjabulise naye yabo cause thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sukhanda abantu beyibonza lento ikhona uyabo kodwa mayesedla yena bese akhohle ukuthi hawo kune-idea kaGwajula uyabo yabo nje ivideo yokugcina seshana egoli ngithi ugqilaza inkantolo yayingekho lento leyana iyayifana nse yimi ngiqhamuke naye ngathi asiyenzeni yabo ifana nse phela leya sengibuya mase kumele ngikhokhele imali yami vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye phela lento ifana nse nale ka2+2 into engekho ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone lesiqi asekugcineni kuthi odokotela bafuna ukukhokha abanye iningi lapho yabo angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathathe